Guys, sanibona, just before sibukele le video ngicela imizuzwana embalwa. If une business izokusiza kakhulu lento engifuna ukuyisho. Ngifisa ukunithulela i-Odoo Employees app, something that can be your new team headquarters. I-Odoo Employees app is not just staff directory, but it's the heart of your HR system as a whole. You can have all your people in one place, and you can get the bird's eye view of every department, and you can zoom in for details. You can sort your employees by hours, job title, and even contract type. You can keep private info private with restricted access to sensitive data like emergency contacts, visa details, and stay safe. And you can show off your team skills, record every employee's talent, so that when you need a French-speaking expert, you know exactly who to call. Manage time off with ease, track attendance, and you can approve leave requests, and you can keep your team balanced and happy. Never lose document again. You can upload contracts, sign them digitally, and store them in a secure one place. And remember guys, your first app on Odoo is free for life, mahala ha. To get started, make sure you click the link on my description right now or in the pinned comment. Now we can continue watch the video. Hey, ndoda ubusuyilande le nombolo edaleke kuphova. Daleke. Indoda yokuba phela njengoba ibaleka la ibalekile indaba yokuphakama. Ngizwa kuthiwa uFadera bayithathe bahamba boyifaka eselini yama 28. Hey, kuthiwa bambulala ngophondo kanje. Hey, bambulele ngophondo. Hey, ngeke siwasho, ngeke. Ya, hayiboshwa. Bababi Fadera, nikhulekile nisebeyish. Ayinilethele umuntu uzakwenuka la. Awuda baba mfethu ngathi ubona gcwele kanje nje uzola lapho lo muntu yabona sibani kanjani ngisho nomoya la lalela wena siboshwa nje akhona kini la imini ugatsheni osho ukuthi kugcwele noma kugcwele yini futhi ke nje ijela likaze lagcwala alibhani inhlobo ijela ya khawuthola siboshwa gatsheni wena kubona ngathi unebhadi nakho ngathi abaqaqeni labo zakhoza ubuhlungu kwenzani ubuhlungu lamenjaha ingane zabantu lemnyango ungileke nisale kahle nibuse ngiphathane kahle madoda uzofika uzongibheka jabe yes ubale yebo No, I'm sorry. Those big guys sent me to hit you. Who the hell hitting me? General Handyman, they both sent me to hit you. Hey, you fucking stupid! Fire. Awumfonise lo wisha phone eyithani. umfona okay Hello baba, hello. Yeah, sengifikile la ejele. Manje la eselini banginikeza umbhedo kulala nginawo angithi. 2 yarentelwa la nginawo umbhedo mina. 2 umbhedo yarentelwa 2.5. Miyekeni bafuthu ngamshaya. 2500 baba. Awuthi ngikhulume na. Hey Thami. Izinto azikho right la bafuna ukidla bayifele intwana yakho. Khule kathama ngikhona ibe nenhlanhla ukuthi afike la kumina manje ngiyazama ukuyigoqela la amajida kodwa ngathi akayizwa kahle. Time ngiyayibona intwana yakho ukuthi intwana egrand but into ezosiza la izinto ziyakhokhelwa time la ngaphakathi. No time into ezodingeka nje imali yombhede eqala ewu2.5. Nakhona ukuthi intwana yakhe igadeke la ngaphakathi izodinga iprotection. Mhlawumbe mase kukonke time singakwenzela noma ngo6.5 ngibona amajida kwagoqa kanjani ngayiyeka intwana. Uthi 5 blocks lo ngisho simise kanjani? yes awumtshena fana no5
Amajida complain lathi unga-8 noma u5. Hayi ethami isipana ka Transnet wena ziphi manje ufuna yenziwe lento yakho la. Mfowethu musali mnyekeni. Yabona ngibhizi ngiyakhuza labafuna ukudla bayifele lentwana. Thami into ezobehlisa umoya ukuthi ngene notification wena send ucancel kule number esikufonela ngayo. Asho ke sikethama kushesha. Uyavalelisa ngantona kuthanda. Bafethu mnyekeni sesikhulume. Okay, bye. Ithamiyami Nah, isejele. Yeah, ndomama, right? Right, mfethu. Thema lapho la ngiqinisa ngithi Awuzoyifaka. uzoba right ke mfana ayekho umqondo ukuthindela lapha. Fulwe. Yeah. Kulle. Elinye ungayifaka ithama lakho imali usudonile ukwazi uzonyambana yazo. Uzoyifaka. Inzima impilo yasejele man. Yes. Hey, wat gaan aan? Hey, waf. Hey, waf. Yes, go now, please. Hey, one. Hey, General. Say sharp. I want to pass it chest in the foot. Hey, I want some trump, but all people pass a chain. Hi, man. You go down, God, for the janda. One time, fit allow him now. Say sharp now. Oh, General, but back missing a pagama, because you want to shield. Hey, a pagama in the channel, sang Limazaga and chief. But say, I get it to Pamba fun bomb control and science. Hey, that one. When I say Shanga, to Pagami, Galawalo, it's no secretary of some of Anna, so Pagama, yes. I let them choose for pin the foot in Pagama. I want to pin to Pagama, then there is what to do. I failed in your pin. I'm not feeling about Pindu Pagama. I don't get into Pagama for yes, no board. Ay. Awunto enkulu. Mbonga. Hayi sekunesikhathi impela singabonani. Umsebenzi ungamile kahle kodwa ke hlala izama ugatsheni. Hlala izama. Akakufani ndoda enkulu impela ngiqhubuzile. Hayi. Hayi bona ngizamile ndoda enkulu yabona ukuthi hayi bekusebenzeka kanzi abanye bayakwaleta. Kajeni. Sekuphela kwazi. Hayi khona. Hayi ndoda yamadoda hayi iphelele yonke ke la. Iphelele yonke. Umsebenzi uphelile. Kodwa ke into esuke yangihlupha bakwaleta labafana khona kodwa amanye amasenta amanqoshana asazo eda la. Ukwalete sobani ke? Oh love more iningi genge hayikhula ngibhale phansi. Awuthi kwehlise ibhloko egatsheni. Hayi ngiyakwazi. Ufihla kakhulu egatsheni. Awu kodwa uyangazi ndoda enkulu sengisebenze nawe kakhulu kabi mina. Hathi yabona ugatsheni uyedwa manje. Hawu uthini uNongolo? Uthini? Hayi awu. Encane manje. Cha njengoba ngisho uphelele umsebenzi. Hayi phelile. Ingakho ngishona nalo ndoda enkulu ukuthi into engihluphayo bayakwaleta love more bayakwaleta baningi abantu abangikwaleta khona eseza kodwa umsebenzi uphelile. Sithembana ngeso. Hayi uyangazi ugatsheni uthembekile. Hawu sesithwale kunika wona. Uma wenza into ebheke eceleni. Hayi ngeke. Alaba what the umsebenzi hamba kwabantu hamba ungithela manje. Gatsheni wona pakazana nje gatsheni wona pakazana usomithi manje gatsheni awala lo 9 months ophelele wona udinga labor manje gatsheni wesiboshwa ngithi yazi indawo yakho ngezwe uqala ngisafuna nemali yami wena. Hayi bo gatsheni Fusak
Hey, China man. Hey, wenzani shoda guy? Hey, I hope you are okay. I need your help, my bro. You need to teach me a kung fu because I'm tired of everybody who's putting me in this prison. So I teach you kung fu. What you give me? What do you want? You know I smoking too much. Oh, don't worry. I'll make a plan. Making plan? Yeah. Okay. You know Sufu? Yeah, Sifu. The Yeah. master one. Yeah. Yeah. Okay, come making Sufu for me. Sifu. Good guy. Yeah. Okay. Yeah. So, you want I teach you hitting how many people? Lots of people. Lot of Everybody people. in this prison. Okay, it's good. Take your shoes. Yeah. Okay, first thing. Yeah. Okay, every day, come in back here. Okay, come in this side. Okay, fully nice. Yes. Okay, stand like this. Hold you this one. Yeah, make it down. Yes. Okay, watch people. Yeah. Watch people eyes. Okay. Yeah. But you might be thinking when people fighting you now, you must be fast. Okay? Yeah. Then you must be quickly. Yeah. When he start hitting you, you must be fast hitting him. Understand? Yes, of Okay? course. Yeah. So sometimes like this, you see, sometimes like this. Okay? Every day, you know this do it. Okay? Yes. This. Every day do it. When you see people hitting you, yes. Yeah, Come we down. like carry the key. Understand? Another hitting? Yes, it's pulling out. Yes. We like carry the key. We are Mr. Miyake. Yes. Hayi baphela abantu Nkosi yami angisayi kubasuzisa bawukhaka la. I'll see you later. Yeah. Fuqa kula mo. Ah, good guy, good guy. Yeah, wena general. Sisho. Yindaba nini nama 26 nisijwayele kabi. Hayi bo, sisho. Uqhamuka uzifunda lo njalo nama 26 ungelwa yini wena? Ngithi yindaba nini nama 26 nisijwayele kabi. Awuyezwa? Sisho ungelwa yini? Sisho ngapha. Ngafuna ubona ukuthi ngenele yini. Singfufu shots. Hey, wena. Singfufu shots acha ubamba. Hamba la. Hey, wena. Nawe futhi. Yes. Awushola ndoda enkulu. Awu. Ndoda emhlophe ngishaya ngisholo. Hayi kusayisona isiyalo ndoda enkulu. Ngishayisana inombolo ezimhlophe ndoda enkulu. Awuthi ngikhumule nanga. Hey ndoda enkulu uvane washaya izaza. Hayi phela ngithi indoda sonke siyakhala. Hayi Nawe ngiyakubamba nje indoda ayikhona imbodlela uqeda isizini. hayi ngiyaphakamisa ndoda enkulu mhlophe nasempumalanga. Hayi nakhona ngilande ke ndoda enkulu. Kunentwana eshayisile lapha eteleni lami. Lentwana mayishayisa ishayisa nezinombolo ezibukhazikhazi ezimhlophe zodwa. Okay. Nakhona mangithi ngiyafuna ngeqiniso layo engazi ukuthi itime layo lisipana ka Transnet ioledi luthisha Siyacobezela. Amagrebhisi ke manje. nakhona ndoda enkulu isivumile inombolo ukuthi le ntwana le izokhipha u5.5 njalo ngenyanga for ukuthi ithole umbhede neprotection. Itholeke indoda emhlophe vele nginomaphuzu angithamaza umaphuzu wethu uyamfundela ugatshela. Salute. So sebenza emhlophe uzolokho nishwi ephava. Salute. Ushayisa nenombolo zethu ezimhlophe. Ziyangena ndoda enkulu. Ndoda sebenza inombolo emhlophe. Nakhona ndoda enkulu ngithi ke angizoyicelela le ntwana. Yeah. Ngifuna ukuzofaka inombolo la kwela ndoda enkulu ukuthi ufakele wonke amasosha ase26 ukuthi le ntwana igade ngoba ngiyithembisile itime layo ukuthi le ntwana angeke izilimale, angeke igwazwe, izoba safe. Ndoda akho umuntu ezodala inombolo kuleya ntwana. Ndoda enkulu, Sigadile ifana nenkanyamba. ndoda enkulu. Masha ndoda usebenza emhlophe. Hayi nakhona ndoda enkulu izothi mayingena lo wakhe send ndoda enkulu sokushayisisa kwena wonke umsebenzi ndoda enkulu. Uma usuyabona usicabasela Yimi. Mina zoyimfanelo zase 26. Nomaphuzu wami uthi ugatsheni nomfundela. salute.
Phava, transition, shayisa i-crown. Hayi zangedwe kodwa phela la ndoda enkulu Hayi, ngicela ngizeshaye. Hayi ayikho ngaphandle. Masha ndoda. Nombolo, Peshwane. Hey, Chinaman, fuck. Hey, le lonto kung fu yakho. Hey. What's on now? Hey. When you see me, you must say Sufu first. Hey. No? Hey, forget about seafood first. Huh? You think it's a good time lah? Hey, they beat me up very hard. Hey, Really, you way hard. yeah. I how to teach you Kung Fu. Why? Why? There were a lot I of how to teach you. You must be worse people. Hey, you stupid. I teach you nice Kung Fu. Who is When you stupid? see you, when you go people fighting, you must be worse first. Hey, When he before he start hitting you, you must be hitting fast. I did And everything. you can kick it fast. I did everything you to told me, but it didn't even work. Aye. I said, we lose to go. Don't worry. Next time taking me go, I will show you I do how to sign a leg. You know sign. I don't care anymore. Hey, you. Hey,